Umdlali wasesiswini weKaizer Chiefs uMduduzi Shabalala ubizwe eqenjini leBafana Bafana elizodlala neLesotho neNigeria emdlalweni wokuhlungela indebe yomhlaba ka-2026. Uzimisele ngokulibamba ngazo zombili leli thuba. IBafana Bafana eholwa ngumqeqeshi uHugo Broos izoqala ibhekane neLesotho eDr Petrus Molemela Stadium ngoLwesihlanu bese kulandela umdlalo neNigeria ngoSepthemba 9 okungenzeka ube seFree State Stadium. IBafana ibheka ukwelula amaphuzu amahlanu esicongweni kuGroup C. Ukulimala nokwehla kwefomu kwabadlali abaningi kuholele ekutheni kube nezinguquko ezinqala eqenjini uma kuqhathaniswa naleli lidlale imidlalo yokuhlungela neLesotho neBenin ngoMarch. Ukubizwa kukaShabalala kuwumphumela wokuthi uyiqale kahle isizini neChiefs esiqoqa amaphuzu angu-13 emidlalweni emihlanu yokuqala yeBetway Premiership. Lo mdlalo oneminyaka engu-21 ubudala ukholelwa ukuthi ukugcina indawo yakhe eqenjini kuzodinga ukusebenza kanzima, evuma isipiliyoni sabanye abadlali. Ukubamba iqhaza kukaShabalala kuCosafa Cup lapho iBafana ifinyelele khona kwamanqamu ngoJuni kungenzeka kumsize ukuthi abambe amehlo omqeqeshi obuke lo mqhudelwano njengenkundla ebalulekile yokukhombisa ukubaluleka kwakhe nokuvikela indawo eqenjini elikhulu. Yize bengekho abadlali abaningi abamqoka okubalwa kubuKhuliso Mudau, Grant Kekana, Nkosinathi Sibisi, Siphesihle Sithole, Thapelo Morena, Themba Zwane, Elias Mokwana noPatrick Maswanganyi, UBroos uzwakalisa ukubethemba ngokugcwele abadlali abaqokiwe. Uveze ukuthi zengeze ezintsha zikhethelwe ikhwalithi namandla abo okufaka isandla eqenjini. Lo mqeqeshi ubebabheke ngawokhozi laba badlali emidlalweni yabo yamaqembu futhi ukholelwa ukuthi banawo amakhono okusiza iBafana Bafana kuyona yomibili imidlalo ezayo. Iqembu lizoba nekhempu eGoli ngaphambi kokulibangisa eBloemfontein ngoLwesine. Umdlalo neLesotho okuwumdlalo wasekuhambeni weBafana Bafana uzodlalelwa eNingizimu Afrika ngenxa yokuthi iLesotho ayinayo inkundla efanele. Indawo okuzodlalelwa kuyo umdlalo neLesotho ishintshiwe kwaba yiDr Petrus Molemela Stadium ngenxa yezinkinga zenkundla eFree State Stadium.